mina ngiyaye ngithi umama okholwayo akufanele akholwe ngomlomo kodwa impilo yakhe kufanele iveze uKristu. Uma ungumama umntwana wakho wentombazane angakhomba umama waka next door, angakhonza umama osenkonzweni njenge role model yempilo yakhe, akakhombe wena. Hayi angizwa uthi noma ufundanga usayina ngesithupha umntwana wakho ufunda ko model C kodwa athakekho fana nomama wami. She's my role model. Ngoba awugcini ngokuyikhuluma kodwa uyayiphila. Ngoba kuthiwe entweni esikhulumayo umntwana uthatha 70% kodwa entweni ozenza ozikhulumayo uthatha only 30%. Kodwa entweni oyiphilayo uthatha 70%.